Uzoletha kithi isixazululo sokugcina. Abaculayo isixazululo sokugcina. Abasizi nabavikeli wonke umuntu okhona isixazululo sokugcina. Abantwana, abantu abasha, omama nobaba, abaholi yonke indawo isixazululo sokugcina. Nalabo abasebenza ngemva kwemabonakude angeke sababona. Kodwa baletha okuthize mayelana nale nkonzo angeke baze basebenzele ize. Isixazululo sokugcina kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Gcwalisa izwi lakho, sinikeze ukunqoba, sitikeze ukunqoba, sinikeze igunya. Angeke size siwe. Angeke size singaphumeleli. Izwi lakho lizokwenza okuhle kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi ngoba usuphendulile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Mayibongwe Inkosi. Sifunda kumaHubo isahluko 17. Ngifunda uverse 3. AmaHubo isahluko 17 uverse 3. Uyalinga inhliziyo yami, uyangihambela ebusuku, uyangihlolisisa, awufumani lutho. Ngiyahlosa ukuba umlomo wami ungaphambuki. Namhlanje sibheka izwi, ukuvivinywa, ukuthemba, kanye nokunqoba kuJesu. Ukuvivinyo ziyafika, izivivinyo ziyafika, izilingo ziyafika. Kodwa sinesiqiniseko ukuthi asikho isilingo, asikho isivivinyo esizofika kuwena ngaphezu komusa kaNkulunkulu. Sonke isivivinyo, sonke isilingo, sonke isivivinyo sizoletha ubufakazi empilweni yakho. Ngenkathi sithemba uNkulunkulu, yena uqobo lwakhe uzosenza ukuba sibe ngabanqobi. Sinqobe ngegama likaJesu. KumaHubo 31 sifunda uverse 14. KumaHubo 31 uverse 14, kepha mina ngithemba wena Jehova, ngithi unguNkulunkulu wami. Izilingo ziyafika kuDavide, izivivinyo zafika kuDavide. Uthi ziningi izivivinyo nezinkinga nezinhlupho zolungileyo, kodwa uNkulunkulu umhlenga kuzo zonke loyo olungileyo. Uthi uma ngabe izivivinyo zifika kumina, uma ngabe izilingo zifika kimi, uma inkinga zifika kumina, kuverse 14 uthi ngathemba kuwena Jehova, ngathi wena unguNkulunkulu wami. Izikhathi zami zisesandleni sakho, isikhathi sakho, ingunaphakade lakho, uhlelo lwakho, yonke ingxenye yempilo yakho, noma ngabe uphansi emhosheni noma usentabeni phezulu. Izikhathi zezivivinyo, izikhathi zezilingo, izikhathi zey'nkinga, izikhathi zakho zisesandleni sikaNkulunkulu. Ngikhulule esandleni sezitha zami. Ngikhulule mina, ukhululiwe ngokunjalo. Izitha zakho ngeke zize zivimbe ukuqhubekela kwakho phambili. Izitha zakho angeke zivimbe ukunqoba kwakho. Izitha zakho ngeke zinqamule ukunqoba kwakho. Umhlengi wakho unamandla nomkhulu kunabo bonke. Futhi kubona labo abangihluphayo, mhlampe kukhona izivivinyo, kodwa uNkulunkulu uzonginikeza ukunqoba. Ngilahlekelwa amen wakho omkhulu.
KwabaseKorinte besibili isahluko 2 ngifunda uverse 14. KwabaseKorinte besibili isahluko 2 uverse 14. Kodwa makabongwe uNkulunkulu osihola njalo, elinye igama lithini njalo, othiza kamemeza athi njalo angeke akushiye. Uma ngabe uvivinywa, uma ngabe ulingwa ngaso sonke isikhathi uzokwenza ukuba unqobe. Owenza njalo kuba sinqobe kuKristu, nobonakalisa ngathi iphunga ubumnandi bokwazi kwakhe ngaye kuyo yonke indawo, noma ngabe kuphi lapho ithola khona, noma kiphi indawo ethola kuyona, noma ngabe kusiphi isimo ethola kusona, uKristu uzoba lapho ngaphambi kuba ufinyelele lapho, futhi uzohlala njalo ekwenza ukuba unqobe. Ngibheke abanqobi namhlanje. Isixazululo sokugcina sesifikile. Izilingo ezihole ekutheni uwe mawenze lezo zilingo zifike futhi uzozinqoba. Nezitha ezikwenze ukuba ukhothame kuze mayifike futhi uthi wendala ithafula phambi kwezitha zami, indebe yami iyachicima. Ngempela umusa okuhle nomusa kuyongilandela insuku zami zonke, ukunqoba okuyingunaphakade, nokunqoba okuqhubekayo, nokunqoba kwansuku zonke, nokunqoba okuphelele sekufikile kuwe. Ukuphi umnqobi? Uzonqoba. Intshumayelo uyibonile, okokuqala ukuvivinywa, okwesibili ukwethemba, okwesithathu ukunqoba. Awubheke othize owavivinywa ngokuphelele, owalingwa ngokuphelele. Walingwa ngendlela yokuthi akazange aze waqonda, kodwa wanqoba. Lo mlisa omncane njengawe, umuntu ofana nawe, uma ngabe anqoba, nginesiqiniseko sokuthi nawe uzonqoba. Uma ngabe isilingo sifika, abantu abashongo ukuthi siyavivinya, wayengazi, babengasho noma siyamlinga, wayengazi. Kwakungasho ukuthi isilingo, zazingamemezi, zafika engazelele, zamthatha engazelele. Wacabanga ukuthi yonke into ilungile, kodwa ngaphambi kubazi isilingo safika, kodwa kunjalo wanqoba. Akukho silingo esizokuzuma. KumaHubo isahluko 105, amaHubo 105 verse 17, wathuma indoda phambi kwabo. Bheka, wathuma indoda phambi kwabo. Ukhuluma ngoJosefa. Ngenkathi eza, bathi nangu umphuphi, nangu lona obuka kude, nangu loyo ohlala enokucabanga simbulale. Sizobona ukuthi lizoba yini iphupho lakhe. Bacabanga ukuthi babezokwenza lokho kuJosefa. Noma ngabe yini uNkulunkulu angazange ayivumele kuwe, angeke yenzeke.
Uma ngabe kukhona isilingo esifikayo, kukhona isivivinyo esifikayo, kukhona inkinga efikayo, kukhona injongo, uNkulunkulu ukuletha kuwe ukuba amaphupho akho afezeke. Uvesi 17, wathuma indoda phambi kwabo, uJosefa wathengiswa abe yisigqila. Izinyawo zakhe bazilimaza ngamaketanga, futhi waboshwa ngezinsimbi kwaze kwaba yisikhathi elagcwaliseka ngaso izwi lakhe, kwaze kwaba yisikhathi izwi lakhe elagcwaliseka ngaso. Izwi lakho lizofika, isikhathi sokuphakanyiswa kwakho sizofika. Lonke izwi lokuphakanyiswa, lonke izwi lokuphakanyiswa, lonke izwi lokufezwa, izwi lizofika. Kodwa indlela eyayigcwalisekeni kungaba indlela yezivivinyo, kungaba indlela yezilingo, kungaba indlela yezinkinga. Ungabheki izilingo, ungabheki izinkinga, ungabheki umlingi, ungabheki ukulingwa. Bheka izwi elizofika, futhi lelo zwi lizofika. Uvesi 19, kwaze kwaba yisikhathi elagcwaliseka ngaso izwi lakhe, izwi likaJehova lamhola, izwi likaNkulunkulu lamhola. Awuthi-ke ngichaze lokhu kuwe. uNkulunkulu akazange aphume lobala ame lapha uJosefa embona, noJosefa athi, "Oh Nkosi ulapho, oh Nkosi ulapho." Cha, kwakufana nokuthi uyedwa, nesilingo safika, isivivinyo safika, noNkulunkulu wayelokhu ebuka. Kungathi wavala ikhethenisi, kodwa elokhu ebhobhola ebuka yonke into. uJosefa engazi ukuthi uNkulunkulu uyabuka. uNkulunkulu uhlala ebuka. Uma ngabe isilingo sifika kuwena, bese ebhekisisa ngakwesokunxele, ngakwesokudla, emuva, iphambili, phezulu, akekho obhekayo, kodwa uNkulunkulu uyabuka, uzokuthola unqoba. Buka kuGenesisi isahluko 39, kuGenesisi isahluko 39, noJosefa walethwa eGibhithe, babemthumele noma babemthengisile, wakhala, wanxusa, wabatshela ukuthi, "Bafowethu, ningakwenzi lokhu." Naye uqobo lwakhe wayengazi ukuthi yonke into yenzelwa ubuhle bakhe. Fanele wazi ukuthi uma uNkulunkulu evumela leso silingo, uma uNkulunkulu evumela leso sivivinyo, kusuke kuzosebenzela ubuhle bempilo yakho. Othize makathi amen. Bamdayisa kubantu ayengabazi, abangabazi, bamthatha yonke uhambo baze bafika eGibhithe. uJosefa walethwa phansi eGibhithe noPhotifa, inceku kaFaro, induna yamlindinkosi owaseGibhithe, ngitshele, wamthenga. Kwakufana nokuthi uyimpahla, wayefana nempahla, wayefana ukuthi into ethize engayithenga esitolo. Kodwa ungakhathazeki,
banenani elithize kuwena, bangiphatha njengomuntu ongena lusizo lalutho, babeka inani phezu kuloyo ongaziwo, kodwa ungakhathazeki, akusiko ukuphela kwendaba yakho lokho. Bamthenga yena, base kuthi sebemthengile bamletha phansi. Wayethembekile kuleso simo nakuleso sivivinyo. Kuverse 2 uJehova wayenaye, uJehova uzoba nawe. Waba ngumuntu onenhlanhla, wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Indlu yenkosi yakhe yeGibhithe, inkosi yezwe elingaziwa. Kodwa manje uNkulunkulu evumela leso sivivinyo, evumela lokho kulinywa, evumela leso simo sifike empilweni yakho, uzophuma kuleyo ndawo. Nenkosi yakhe yabona ukuthi uJehova unaye, nokuthi konke akwenzayo uJehova wakuphumelelisa esandleni sakhe. Konke ayekwenza ukuba kuphumelele esandleni sakhe. Lo mlisa wayenesixazululo sokugcina ngaphambi kokuba abe ngisho nenkonzo efana nalena. Uma ngabe uNkulunkulu enza konke ukuba aphumelele ngaphambi kokuba abe nenkonzo, thina sinenkonzo esikuyona. Sizelana ukuba sothola isixazululo sokugcina, wakuthola nawe uzokuthola. NoJosefa wafumana umusa emehlweni ayo, wayikhonza, yambeka waba yinduna phezu. Abafowabo abamdayisa babengakwazi ngisho ukusho ukuthi bamdayisa, bemdayisela endaweni lapho azoqala aphakame khona. Nabantu ababhekana nevivinyo, abaletha izilingo, abaletha ukuhlupha, abaletha iy'nkinga endleleni yakho, angeke baze bazi ukuthi zonke lezo y'vivinyo zizokuphakamisela phezulu. NoJosefa wathola umusa phambi kwayo, wamkhonza, yamenza induna phezu kwendlu yayo nakho konke okwayo. Yakunikela esandleni sakhe. uJosefa ngalesi sikhathi kufanele wayicabanga ukuthi leli yiphupho engalibona, buka manje sengiyinduna. Bhuti wami, yileso sigaba sokuqala. Uzoya kwisigaba sesibili, uzoya kwisigaba sesithathu, uzofinyela kwisigaba sokugcina. Abantu ababekwazi ngaphambilini kwaleso sivivinyo, kwaleso silingo, mabekubheka futhi manje emva kwesilingo, emva kwesivivinyo, angeke besakwazi. Base kwenzeka okuthize, fanele uqonde, siya noma sisohambweni, futhi lolu hambo luzokuholela phezulu, phezulu naphezulu. Kodwa fanele uqonde lokhu, uNkulunkulu uyabuka. Uverse 7, kwathi emva kwalezo zinsuku, inkosikazi yenkosi yaphonsa amehlo ayo phezu kukaJosefa. Cabanga ngalokho. Uyazi ukuthi ngaleso sikhathi, uma ngabe unenkinga, unevivinyo, uma ngabe kubukeka ngathi indlela yimbi kuwe, ubuka udumazekile, ubuka ukhathazekile, umuntu onciphile emzimbeni, umuntu omubi, ngenxa yokuthi uthwele umthwalo omkhulu emahlombe akho. Buka lona uJosefa, nazo zonke izinkinga, nakho konke izivivinyo,
wayengacindezelekile, angeke uzube nakho ukucindezeleka. Wayengakhathazekile, ngeke uzube nakho ukukhathazeka. Kwakungekho ukukhathala nobuthakathaka lomlisa ayenabo. Lo mlisa omncane wayebukeka emuhle, evivinyweni zakho uzobukeka umuhle, ey'lingweni zakho uzohlala uqinile. UmkaPhothifa akazange abone ukukhathazeka nokucindezeleka nezinkinga ezithize ezazimenza ukuthi abe mdala ngisho nakulokho ayikho. Wabona umlisa omuhle omncane ophophothekile obukeka kahle, waphonsa amehlo akhe phezu kukaJosefa wathi kuye, lala nami. Wanqaba, uzonqaba. Uyazi abanqobi, kunezinto abanqobi abangeke baze bazenze, futhi uNkulunkulu uyabuka ngaleso sikhathi sokuvivinya kwakho. Kungaba sendlini yakho, kungaba sehhovisini la usebenza khona, kungaba semphakathini, kungaba mhlawumbe usendleleni, ebhasini, etekisini, kungaba ndaweni emaphandleni, abasindisiwe abekho, bese othize ayaqhamuka ofana nalona ebese cabanga ukuthi uyithuluzi lani lokulingwa, angeke uzuvumele leso silingo. Kodwa wanqaba wathi kumka wenkosi, bheka, inkosi yami ayikwazi, uthi ayikwazi enginakho endlini, inikele konke okwayo esandleni sami, futhi angeke ngize ngidlale ngethuba lami. Bekufanele ngibe isigqila, bekufanele ngibe isikhonzi, bekufanele ngifane nendwangu ebayisebenzisa ukusula phansi, kodwa anginayo umama lana, anginayo ubaba lana, anginayo umuntu engixhumana naye, anginayo umsizi lana. uNkulunkulu wami kuphela usengisizile, wangiphakamisa, wangisa phezulu, wangenza induna phezu kwendlu yakhe, futhi wabeka yonke into esandleni sami. Angeke ngize ngilahle leli thuba lami, angeke uze udlale ngethuba lakho, angeke uze udlale ngokuphakanyiswa kwakho, angeke uze udlale ngokuphakanyiswa kwakho ngegama likaJesu. Uthi inkosi yami ayikwazi enginakho endlini, inikele konke okwayo esandleni sami. Ayinkulu kunami kulendlu, akukho kukhulu kunami kulendlu. Bheka lokhu, kunabantu uma ngabe sebephakanyisiwe babekwa phezulu esikhundleni abangakaze basicabanga, abangakaze basiphupha, sebenegunya, sebenamandla, sebephakanyiswa betuswa le phezulu, endlini, enkampanini, efemini, emakethini, ebandleni. Akukho omkhulu kunami kulendlu. Bacabanga ukuthi abasavinjelwe ukuba benze noma ngabe yini ngenxa yokuphakama kwami. Abasathathi ithuba lomusa kaNkulunkulu ukuba abenze baqonde ukuthi akufanele badlale ngethuba labo. Kunabantu, abafundisi abathize noma amabandla athize, asikhulumi ngamanye amabandla, angikhulumi ngamanye amabandla, ngikhuluma nawe, ngikhuluma ngaleli bandla, ngikhuluma nawe mfundisi, ngikhuluma ngawe uphakanyisiwe. Akasekho umuntu ongaphezu kwakho kulelo bandla, bese bethatha
uNkulunkulu njengesidlalo sabo bese becabanga ukuthi ayikho into asebevinjelwe ukuthi bayenze noma ngabe yini abayiphushayo, abayidonsayo, abayenzayo. Akekho umuntu ongaphezu kwami, ubani ongangiphosela inselelo? Kodwa uJosefa wayazi ukuthi usendleleni, uSathane angeke azanqamule uhambo lwakho. Uyazi, waletha lesi sivivinyo ngoba wayesebonile ingaphambili ukuthi uJosefa uzoba ngumsindisi waso sonke isizwe saseGibhithe, khona singezi ukubhubha. Wayefuna ukuthi sibhubhe, wabe sefika manje ngathi yenza lokhu, uzokujabulela, uzokuthanda, kodwa akekho umuntu ozokwazi, nowesifazane uyena oyilethayo kuwena. Angeke azatshele umyeni wakhe, uzogcina isikhundla sakho, uzoba futhi nonkosikazi womphathi wakho. Buka kodwa uvesi 9, akekho omkhulu kunami kule ndlu, futhi ayingigodlelanga lutho ngaphandle kwakho kuphela. Uyazi ukuthi kunabantu banezinto ezikhethekile eziningi phambi kwabo, banamathuba amaningi phambi kwabo, bangenza lokhu, benze lokhuya, benze lokhuya, kodwa umuntu oyedwa ovinjelwe ukuthi ngeke baze bamthinte ngoba yesikhundla salowo muntu. Uyena muntu angigcinile ukuthi ngingamthinti. Yonke enye into nginevumo yokuba ngimthinte, njengo-Adam no-Eva. Zonke izihlahla zazikhona ensimini yase-Edeni, leso sihlahla sokuphila, nazo zonke ezinye izihlahla zazikhona, kodwa isihlahla kwangafanele basondele kusona, isona abasilandela ngqo. Angeke uze ube njalo, angeke ngize ngibe njalo. uNkulunkulu aqinisekise empilweni yakho ngegama likaJesu. Inkazimulo kaNkulunkulu, noma indawo inkazimulo uNkulunkulu akisa kuyona, nendawo nesikhundla esikhulu uNkulunkulu akisa kusona, unkosikazi ongeyilutho kaPhothifa angeke azathathe leso sikhundla sakho. Akekho ophakeme kunami kule ndlu, futhi ayingigodlelanga lutho ngaphandle kwakho kuphela, ngokuba ungumkayo. Pho ngingenza kanjani lobu bubi obungaka? Ngone kuNkulunkulu na. Uyakhumbula ukuthi uJosefa wayengenaye ngisho elilodwa incwadi yeBhayibheli okwakufanele ayifunde, ngoba uMose owabhala uGenesisi wayengakazalwa lana, wayenganalo izwi likaNkulunkulu elibhaliwe, kodwa wabiza ubufebe njengobubi obukhulu. Kukanjani-ke umshumayeli, umsebenzi ojulile noma ilunga elijulile elazi iBhayibheli, elifunde yonke ingxenye yeBhayibheli sukela kuGenesisi kuya kwiSambulo, engazi ukuthi ukuhlobonga ubufebe ububi obukhulu, futhi bangcolisa, babulala impilo yabo? uNkulunkulu uzoxolela okwedlule sukela manje, uzohlanzwa. Lowo mlisa wanqoba isono, uzonqoba isono. Kodwa fanele wazi ukuthi abavivinyi abaphelelwa amandla kalula. Uma ngabe ungenawo umqondo wokunqoba, uma ngabe ungenayo injongo yokunqoba, uma ngabe ungenawo
ukuma uqine uthi ngizonqoba. Uma ngabe ungenaso isiqiniseko sokuthi uzonqoba, uzofika futhi okwesibili, afika futhi okwesithathu, abavivinyi angeke bathole okukhethekile kwakho. Buka uvesi 10, kwathi ngaleso sikhathi esakhuluma kuJosefa izinsuku ngezinsuku, abanye abantu bayaphelelwa amandla, izivivinyo ziyafika nsuku zonke, nsuku zonke, nsuku zonke, nsuku zonke, iviki kulandela elinye iviki. Uma ngabe umlisa ethi sengiqedile la, bengilinde wena, ngimkhulu, ngicindezekile, fanele senze lokhu ndawonye. Buka uJosefa, akazange alandele izwi likaPhotifa noma ukuba kanye naye kwafika kuye ngaleso sikhathi ukuthi uJosefa waya ukuba ayokwenza umsebenzi wakhe, futhi kwakungekho ngisho oyedwa endlini kunabantu. Uma ngabe izilingo zifika, uma kungabe kungekho muntu ukuba ababheke, ukuba abaluse, ukuba ezwe izwi abalikhulumayo noma abone izenzo zabo, bazothi hhayi, akekho umuntu ongibonayo, futhi nalesi singo siqinile, yini engingayenza manje? Fanele wenze lokhu uJosefa akwenze. Uma ngabe uzonqoba, ngizonqoba, ngithi ngizonqoba. Buka uvesi 12, wambamba ngengubo yakhe ethi lala nami, washiya ingubo yakhe esandleni sakhe. Ngitshele, awufunini ukubaleka? Shono, wabaleka, waphumela phandle. Uzobalekela yonke inkinga, uzobalekela sonke isilingo. uNkulunkulu ufuna abafundi kuLuka isahluko 22, kuLuka isahluko 22, kuLuka isahluko 22, wamxwayisa ngesilingo esasizomehlela, wamxwayisa ngalokho kwakuzokwenzeka, kodwa lona wayengaqaphile njengoJosefa. Uzoqapha njengoJosefa. kuLuka isahluko 22, ngifunda uvesi 31. NoNkulunkulu wathi, Simoni, Simoni, bheka, uSathane unifumene ukuba anihlunge njengokolweni, kodwa ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena-ke nxa usuphendukile, uqinise abafowenu. Uvesi 33, wathi kuye, Nkosi, ngilungele ukuya nawe. Angidingi ukuqapha, angidingi ukukhuleka, ungacabangi ngami Nkosi, ngilungele ukuya nawe nasetilongweni nasekufeni. Buka uvesi 14. Esefikile kuleyo ndawo wathi kubo, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Kodwa uSimoni Petru akazange akhuleke. Uzokhuleka. Angeke uzuthathe umusa kaNkulunkulu kancane. Angeke uzuthi cha, angeke uze kwenzeke lokho kuwena. Buka uvesi 54, uvesi 54. Base bembamba, bamuka naye, bamusa endlini yompristi omkhulu. Ngitshele futhi funda nawe
manguzwe izwi lakho funda. uPetru walandela kude. Akukho ukukhuleka, akukho ukuqapha, akukho ukusondelana nenkosi yakhe, wamlandela ekude. Sebebasile umlilo phakathi egcekeni, bahlala phansi ndawonye. uPetru wahlala phakathi kwabo. Cabanga ngalokho, ethola konke lokhu abantu abathathe inkosi yakhe. Cabanga ngalokho, abazothatha zonke izinto ezikhethekile kulabo bantu abazonda uNkulunkulu, kulabo abazonda abaholi babo ebandleni. Wahlala phakathi kwabo. Ngesinye isikhathi uma ngabe uhlala, ngesinye isikhathi uma ngabe uhlala, ngesinye isikhathi uma ngabe uhamba, befika baba isizinda sesilingo sakho. Uverse 56, intombazane ethile imbona ehlezi ngasemlilweni, yamgqolozela yathi, nalona ube naye. Verse 57, kepha waphika wathi, sifazane, angimazi. Wathi, angimazi uKristu, angeke ngimphike inkosi yami. Isilingo ngeke sikwenze kuba uphike inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba waphenduka. Verse 62, uPetru waphumela phandle, wakhala kakhulu ngomunyu, waphenduka, nenkosi yaba nomusa kuye. Namhlanje umusa kuwena. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 10, KwabaseKorinte bokuqala isahluko 10, uverse 12, kanjalo ke loyo othi umi makaqaphele ukuba angawi. Loyo ocabanga ukuthi umile makaqaphele ukuba angawi. Uverse 13, anifikelwanga ukulingwa okunjengokwabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile. Amen. Ongayi kuvuma ukuba nilingwe, avumele ukuba ulingwe ngaphezu kwamandla enu. Kepha oyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha, nize nibe namandla okukuthwala. Ngakho-ke, bathandwa bami, yenzani lokhu uJosefa akwenza, balekelani ukukhonza izithombe. Balekelani ukukhonza izithombe. Ungabi nento ethize enhlizweni yakho ekhethekile. Noma ngabe isiphi isenzo esibalekile, fanele ngenze lokhu, fanele ngenze lokhu, bese uSathane esebenzisa leso sithombe, esebenzisa lowo muntu, esebenzisa leyo mali, esebenzisa leyo nto inhliziyo yakho ebekwe kuyo ukuba akulinge, ukuba akwenze ukuba uwe. Balekela ukukhonza izithombe. Angeke uzubambe muntu lapha emhlabeni, noma nto thize lapha emhlabeni, noma nto thize ephathekayo, noma ngabe isiphi isikhundla lapha emhlabeni njengesithixo, kuze kufike isilingo sifika ngaleso sithixo bese uyawa, ngeke uze uwe. KumaHebheru isahluko 2, KumaHebheru isahluko 2, uverse 18,
yena uqobo lwakhe uKristu wahlupheka, elingwa, unamandla okusiza, ukulekelela, ukusiza, ukuqinisa labo abalingwayo. Uzoqinisa. KumaHebheru isahluko 4 ngifunda uverse 14, KumaHebheru isahluko 4 verse 14. Ngakho-ke sinompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu, ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi engenasono, kodwa engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa, ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifanayo. Uzothola umusa, uzonqoba lezo zilingo zangaphambilini, ukuthi ngenxa yobuthakathaka benyama yakho, ngenxa yobuthakathaka bokuqinisela kwakho, ngenxa yobuthakathaka bokushisekela bakho, wawa, akusekho ukuwa futhi. Ngithi angeke usawa futhi. Asiye futhi kuJosefa, amaHubo 105. Sifunda uverse 20, 105 uverse 20. Inkosi yathuma yamthukulula. Inkosi yathuma yamthukulula ngoba wathemba kuNkulunkulu. Inkosi manje yathuma yamthukulula ukuba akhululwe. Angeke ube setilongweni futhi. Angeke uze ube buthakathaka. Angeke uze ufadalale. Ayikho into ezokwenza uwe ngegama likaJesu. Inkosi yamakhosi izokubheka, uzokhulula. Uzokukhulula ngegama likaJesu. Uyazi ingqondo kaJosefa, wathatha yonke into. Ngaphambi kuba ngisho lokho engifuna ukusho, uJosefa wayebheke iphupho uNkulunkulu ayemnikeze lona. Uyazi ukuthi kunabantu abanalo iphupho empilweni, abanalo iphupho noma injongo empilweni, abanayo into ethize empilweni, abanayo indawo abayaziyo ukuthi lena indawo engiya kuyona. Kodwa uJosefa wayenephupho, uNkulunkulu uzomnikeza iphupho, futhi wayehlale ebhekile kulelo phupho. Noma ngabe yini eyayenzeka, ilokho ebengifuna ukusho, wayehlala ekubheka njengoqeqesho ukuze akumenze aqhubekele phambili, akhuphukele phezulu ukuze afike ephusheni. Yingakho izilingo zafika, wathi lokhu kuzongiqhubekelisela phambili. Izivivinyo, wathi lokhu kuzongiqhubekisela phambili. Ukuhlushwa kwafika, wathi lokhu kuzongiqhubekisela phambili. Wathatha yonke into eyayimehlela njengento eyayimqeqesha ukuze afinyelele endaweni lapho azoba khona. Uzoba kuyo. Ngithi uzoba kuyo leyo ndawo. Impilo yakho angeke ize ibe impilo yokudlala uSathane. Kufanele ube ngumzuzi, uze ebukhoneni besixazululo sokugcina. Nesixazululo sokugcina sesifikile empilweni yakho.
Ndizela phezulu ngabaphiko njengezinkozi. Buka lo verse 20 futhi, inkosi yathuma yamthukulula, umbusi wabantu wamkhulula, wamenza ukuba ahambe, amaketanga akhululiwe, izibopho zithukululiwe, ukuboshwa kuqhaqhiwe, izibopho zikhululiwe ngokuphelele, wamenza umphathi wendlu yakhe. Buka ukwenzeka. UPhothifa wenza uJosefa ukuba abe yinduna yendlu yakhe, kodwa uPhothifa wayeyumsebenzi kaFero. uFero naye uqobo lwakhe wenza uJosefa inkosi yendlu yakhe, nombusi wazo zonke izinto zakhe. Waba phezulu ngisho kunalesi sikhundla ayenaso ngaphambilini. Uma ngabe ukhuleka wethemba uNkulunkulu, ngenkathi uNkulunkulu ekunikeza ukunqoba nsuku zonke phezu kwezilingo, ngesikhathi esizayo ngubona uzoba sezingeni eliphezulu. Kuverse 22, ukuze abophe izikhulu zakhe ngokuthanda kwakhe, afundise amalunga akhe ukuhlakanipha. Buka ukuphakanyiswa. Manje waba umfundisi nomyali wabaphathi bakaFaro. Ngabe uyacabanga yini ngalokhu uNkulunkulu azokuyisa khona? Amehlo angakakuboni, izindlebe ezingakukuzwa, lokhu okungakangeni ezinhlizweni zabahlobo bakho. Bayakubheka bathi lona usibanibani, bakubheka ngazathi ngalelo so ababekubheka ngalo ngenkathi usesemabangeni aphansi, kodwa izinto zihlukile manje. Bakubheka ngenkathi usesendalweni yakho enyama, bhuti wami, dade wami, isimo sakho sihlukile manje. Abantu bakho angeke bakhone ukukukhumbula uma ngabe uNkulunkulu esembula lapho akuyisa khona. Yonke into ekwehlalayo manje kwamukele njengesivivinyo, uqinisele, ungalahli ithemba. Uma ngabe ulahla ithemba, ulahlekelwa umqhele wakho, ulahlekelwa isikhundla sakho, ulahlekelwa ithuba lakho, ulahlekelwa ukusinyanyiswa kwakho, ulahlekelwa ukuphakanyiswa kwakho. uNkulunkulu ngeke uze ulahlekelwe ukuphakanyiswa kwakho. uJobe isahluko 23 uverse 10, ngokuba uyayazi indlela yami, esengilingile, ngiyakuphuma njengegolide. Konke ukuvivinywa kuzofana noqeqesho, izilingo fana novivinyo, izilingo zifana noqeqesho, ukuhlushwa zifana noqeqesho. Ukuhlushwa ngeke kuze kuqede ngawe, izilingo ngeke ziqede ngawe. Uma ngabe uthumela abantwana bakho kuba bayoqeqeshwa, ukuqeqeshwa ngeke kubulale abantwana bakho, ukumenza yena aqine abuye ezekhaya. Mangabe buya ezekhaya, uzoletha isitifiketi sakhe sokuphumelela. Udlula ekuqeqeshweni njengamanje, futhi noNkulunkulu emva koqeqesho kwezivivinyo nezilingo nokuhlushwa nobunzima, uzokunikeza iziqu zokuthi qhubekela phambili, wenze kahle. Uyayazi indlela engihamba kuyona, uma esengivivinyile ngiyakuphuma njengegolide. Unyawo lwami lunamathele ezinyathelweni zakhe. Uthi nginamathele, ngibambelele ngokubambelela uqinisile, izilingo ngeke zize zingiphephule. Unyawo lwami lunamathele ezinyathelweni zakhe.
nendlela yakhe angiphambukanga kuyona, angichezukanga emyalweni wezindebe zakhe, ngizibekele amazwi akhe kunezimiso zami. Indlela lena umnqobi ahamba ngayo leyo koba indlela yakho. Uthi ngiphakamisa izwi lezindebe zakhe ngaphezu kokudla kwami okubalekile. Wayesho ukuthini ngalokho? Ukudla kwasekuseni kubalekile, kodwa uthi uma ngabe ngafundile angeke ngidle ukudla kwasekuseni, ngizothatha kuqala ukudla kukamoya, izwi eliqhamuka emlonyeni kaNkulunkulu, ngibeke imiyalo ethi uma ngafundanga iBhayibheli ngeke ngidle ukudla kwasekuseni. Kufanele ngifunde izwi kuqala, ngizwe izwi kuqala, ngidlinze izwi kuqala ngaphambi kuba ngidle ukudla kwasekuseni nsuku zonke, khona uma ngabe umzimba uqina kanjalo nomoya uzoqina. Bese kusho ukuthi uma ngabe kungekho umbhalo angeke uze udle ukudla ebusuku. Ekuseni ngizofunda izwi, ebusuku ngizofunda futhi izwi, futhi nezwi lizokwenza ukuba uqine. Buka kuJobe isahluko 17 ngifunda uverse 9. Nolungileyo ubambelela endleleni yakhe, onezandla ezihlanzekileyo ude eqina. Naloyo onezandla ezihlanzekile ude eqina njalo. Uqinile namhlanje, uzoqina nalokho kade uyikho izolo. Uzoqina kusasa kunalokho oqine kona namhlanje. Uzobambelela ngokuqinile ezwini likaNkulunkulu. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9 sifunda uverse 24. Anazi yini ukuthi labo abagijimayo emncintiswaneni bagijima bonke, kepha munye owamukela umklomelo? Gijimani kanjalo, ungahambi nje njengomuntu ongazi umjaho lo uzogijima. Ngithi uzogijima, gijima kanjalo ukuze uzozuza umqhele. Amehlo akho mawahlale ekulowo mklomelo. Uma ngabe ugijima nsuku zonke ungakhohlwa, ungabe umuntu oyiphatha noma kanjani, ungavumeli izilingo zikwenze ube buthakathaka. Qonda ukuthi ngigijimela umklomelo. Futhi kuverse 25 bonke abancintisayo bayazithiba ezintweni zonke. Uyazithiba kuzo zonke izinto, ngisho nakuzinto ezinhle. Ukukhuluma kuhle, kodwa uma ukhuluma njalo, wonke umusa kaNkulunkulu empilweni yakho ungavele uphele. Ngiyabathanda bonke, ngiyabathanda wonke umuntu. Ngekuseni emini ngiyanithanda. Yiba umuntu onothando, kodwa kunabantu abangeke baze baqonde lolo limi uma ukhuluma kanjalo. Umusa muhle. Ungakhombisi umusa kubaFarisi nabaSedusi, ungakhombisi umusa kuDelilah, ungavezi imfihlo yakho kuDelilah. Ngiyawuthanda wonke umuntu, futhi ngikhululekile kuwonke umuntu, cha, ungakhululeki kuwo wonke umuntu. Kufanele ube umuntu ozithibayo kuwo yonke into. Uma ngabe uzonqoba.
uSamsoni wayengasiyo umuntu ozithibayo. uSolomoni akazange azithibe kukho konke, ngisho noDavide akazange azithibe kukho konke. Bheka ngaphambi kokuba weqe, wonke umuntu oncintisayo encintise lo mklomelo uyazithiba ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo, kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Ngakho-ke mina ngiyagijima. Upostoli Pawulu uthi angiphili nje usuku ngosuku ngaphandle kokukhumbula ukuthi ngisemncintiswaneni. Uthi ngiyagijima, hhayi njengomuntu ongazi nongaqondi, futhi ngiyalwa, hhayi njengomuntu nje oshaya umoya, kodwa ngiyagcina umzimba wami ngaphansi komyalo. Uyaqonda yini ukuthi upostoli Pawuli wayenangaki kulesi sikhathi, kodwa wayengashadile? Wathi yebo ngingumpostoli, yebo ngingumfundisi, yebo ngingumvangeli, yebo ngingumprofethi, yebo ngingumfundisi, kodwa angithathi izinto kancane. Noma ngimdala kunabo bonke labantu baseKorinte, kodwa ngiyawutuba umzimba wami, ngiwubeke ngaphansi komyalo, ngaphambi kokuba uma ngabe sengishumayelile kwabanye, ngingaliwa mina uqobo. Angeke uze waliwe, angeke uze uxoshwe. Uyazi ukuthi kunabantu abathi buka ukuthi ngimdala kangakanani. Unangaki? Umdala yini kunompostoli Pawuli ngomnyaka? Baletha amantombazane ehhovisini labathi hhayi mfundisi, ngezwa. Uma ngabe uqala usukhala, lokho kukhala kuzofika lana kule ndawo esikuyona. Ngiyakhuleka ukuthi ngeke uze ukhala, ngiyakhuleka ukuthi ngeke uzuwe. Bavale umnyango, bathi hhayi umntwana omncane, bathi hhayi owesifazane omncane, yini engingayenza kulona? Ubukela phansi uSathane. Ngiyakhuleka ukuthi uSathane ngeke aze akukhohlise. uSathane ngeke aze angikhohlise. KwabaseKorinte besibili isahluko sokuqala. KwabaseKorinte isahluko sokuqala sifunda uverse 8. Ngokuba asithandi bazalwane ukuba ningazi ngosizi lwethu olwasehlela e-Asiya, ukuthi sasisindwa kakhulu impela ngaphezu kwamandla ethu, saze salahlekelwa nayithemba lokuphila. Ingaleyo ndlela uSathane asebenza ngayo, kodwa thina ngokwethu sasizwele ukuthi sinqunyelwe ukufa ukuze singazethembi thina, kodwa sathemba uNkulunkulu. Ukwethemba kwakho kuzoba kuNkulunkulu ovusa abafileyo, owasihlangulisa ekufeni okukhulu, noyakusihlangulisa esethemba kuye ukuthi usayukusihlangulisa. Uyasihlangulisa ngokwedlule, umusa wakhe usekhona nanamhlanje. Uyahlangula nanamhlanje zonke ivivinyo, zonke ilingo uNkulunkulu uzokukhulula kuzo, futhi usazokuhlangula, uzoqhubeka elokhu ekuhlangula. Angeke uze uwe, uzoqhubeka ulokhu umile. Ngithi uzoqhubeka nokuma. kuTimotheyu wesibili isahluko 2.
uTimothewu isahluko 2 uverse 3. Bekezelelani ulwela impilo yakho, kungaletha izibazi, kungaletha ubunzima. Uma ngabe ulwela umqhele wakho ungaba ney'ngozi, kodwa uma ngabe ungakwazi ukubekezelela ukushisa kwasekhishini, uyelana ekhishini ukuthi uyopheka, ukushisa kuzoba khona kodwa uzomelana nako ngegama likaJesu. Kanjalo bekezelelani ubunzima njengesosha likaKristu. Akekho osempini olibala izidingo zalokhu kuphila, aze akholeke kulowo abuthwe nguye. Futhi nxa umuntu encintisana kaqheliswa engancintisananga ngokomthetho. Usebenzela inkosi, ukhonza inkosi, ukhonza noma usebenzela abantu bakaNkulunkulu. Uma ngabe uzothola umqhele, uma ngabe uzothola umklomelo, kumele ukwenze ngokomthetho, ngokwethembeka, ngokombhalo wezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uzoba nawe, uzobekezela kuze kube sekugcineni. Izilingo noma ngabe ziqale izolo noma ziqale namhlanje, izilingo angeke zize zithole okukhethekile kwempilo yakho. Uzonqoba, ngithi uzonqoba, uzoba ngumnqobi, uzobekezela kuze kube sekugcineni. Buka uMateyu isahluko 24. KuMateyu isahluko 24 sifunda uverse 11. Kuyakuvuka abaprofethi bamanga abaningi, kuthi badukise abaningi. Angeke ngize ngidukiswe ngenxa yokwanda kokubi, nothando lwabaningi luyakuphola, kodwa loyo okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Angizange nguzwe amen namhlanje. Laba abazobekezela kuze kube sekugcineni, uNkulunkulu uzokunikeza umusa okhethekile, umusa owanele, umusa oyisimanga nomkhulu. Uzonqoba. KwabaseKorinte besibili isahluko 2 uverse 14. Kodwa makabongwe uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu. Uzohlala kuKristu, umusa wakhe uzohlala kuwe, amandla akhe azohlala kuwe, nokunqoba kwakhe kuzohlala kuwe. Ngaso sonke isikhathi uzohlale unqoba. Uya ehhovisini, uyabuya, uzobuya nokunqoba kwakho. Uyahamba uye emakhaya, uyabuya, uzobuya nokunqoba kwakho. Ukunqoba onakho, amandla onawo, nomoya wokunqoba onawo, yonke indawo la uhamba khona uzogcina kuwe kuze ubuye enhlanganweni. Manje makabongwe uNkulunkulu osihola njalo odendeni lokunqoba kuKristu, nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Lokho kwenzeka kanjani? Uverse 17. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu, laba abathembekile ezwini likaNkulunkulu, abangakhumushi izwi likaNkulunkulu kabi,
ngcolisi izwi likaNkulunkulu, ilabo abathola ukunqoba. Asifani nalabo abonakalisa izwi likaNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthembeka kukaNkulunkulu, ngokubona kukaNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. uNkulunkulu uzogcina ekunqobeni. kuJohane wokuqala isahluko 5, kuJohane wokuqala isahluko 5 sifunda uverse 4. uJohane wokuqala isahluko 5 uverse 4. Noma ngabe yini ezelwe nguNkulunkulu inqoba izwe, futhi yikho ukunqoba lokhu, ukunqoba izwe, ngisho nokukholwa kwethu. Ngubani onqoba izwe na? Kodwa nguye loyo okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ukunqoba kuwe yonke indawo, noma ngabe isiphi isilingo, noma ngabe isiphi isivivinyo, noma ngabe ikuphi ukuhlushwa, ukunqoba kuwe. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 15, KwabaseKorinte bokuqala isahluko 15 sifunda uverse 57. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 15 uverse 57. Kepha makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba njalo, uyasinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Ngabe uyazi ukuthi ungumnqobi? Ngabe uyazi ukuthi ungumnqobi na? Nsuku zonke, ngaso sonke isikhathi, kuzo zonke izindawo, kuzo zonke izivivinyo, umnqobi ngegama likaJesu. KumaHeberu isahluko 2, KumaHeberu isahluko 2 sifunda uverse 14. KumaHeberu isahluko 2 uverse 14. Ngakho-ke, njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa, onguSathane. uSathane ongumsunguli wezilingo zakho uzombulala phezu kweyakho impilo. Kuverse 15, abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqileni besaba ukufa. Yini eyenza abantu ukuthi baye ebuthakathini, bafune ukuvikela ngobuthakathi ngoba basaba ukufa? Yini eyenza ukuthi bashiye ibandla elikholwa iBhayibheli, bafune amandla ebumnyameni ngoba basaba ukufa? Yini eyenza ukuthi bashiye iqiniso lezwi likaNkulunkulu levangeli, baye kubantu abangenalo ivangeli basaba ukufa? Kodwa manje angeke usakwesaba ukufa. uKristu ufile esikhundleni sakho, usekunambithile ukufa, ekunambithela wonke umuntu. Uthi manje usembhubhisile loyo onamandla okufa. Uverse 16, ngokuba akahlangulisi izingelosi, kodwa uhlangulisa inzalo ka-Abrahama. Ngakho-ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke, ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo koNkulunkulu, kube yinhlawulo yezono zabantu. Ngokuba lokho wahlupheka elingwa, unamandla okusiza abalingwayo, uzokusiza.
uzokulekelela, uzokusiza, uzokuphakamisa, uzokuqinisa, uzohlale unokunqoba. KumaHebheru isahluko 4 ngifunda kuverse 12, KumaHebheru isahluko 4 uverse 12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika hlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukanise umphefumulo nomoya, amalunga nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe, esiyakuzilanda kuye. Ngakho-ke sinompristi omkhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu, ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke, njengathi engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi. Uzosondela kanjani? Ngesibindi esihlalweni somusa, ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Uzokuqinisa, uzoba ngumnqobi, uzofaka kuwe ukukholwa okwanele, amandla anele, igunya elanele, umoya owanele wokunqoba empilweni yakho ngegama likaJesu. KwabaseGalathiya isahluko 2 uverse 20. KwabaseGalathiya isahluko 2 verse 20. Akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi, kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa kwendodana kaNkulunkulu owangithanda wazinikela ngenxa yami. Ileso sizathu sokunqoba. Uzoba ngumnqobi, uzoba ngumnqobi, uzoba ngowenqobayo, uzoba ngonqobayo. KwabaseRoma isahluko 8 uverse 37. KwabaseRoma isahluko 8 uverse 37. Kepha kukho konke lokhu thina singaphezu kwabanqobi ngaye owasithandayo. Ngabe ukhona yini ongumnqobi lana? Ngithi ngabe ukhona yini ongumnqobi lapho? Kepha kuzo zonke lezi zinto ungasho yini lokho? Ngingaphezu komunqobi. Shono uthi ngingaphezu komunqobi. Noma ngabe isiphi isilingo, ngingaphezu kwako konke ukunqoba. Noma ngabe iziphi izivivinyo, ngingaphezu kwako konke ukunqoba. Noma ngabe isiphi isimo, ngingaphezu kwako konke ukunqoba ngaye owangithandayo. Ngokuba ngiqinisekisile ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, namandla,
nazo zonke izinto ezikhona, nazo zonke izinto ezizayo, nokuphakeme, nokujulile, noma ngabe isiphi isidalwa, siyakuba namandla okungehlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu iNkosi yami. Abanqobi mabasukume batshele uNkulunkulu sinokuzethemba kuNkulunkulu. Izilingo ngeke ziqede ngawe, izivivinyo ngeke ziqede ngawe, nazo zonke izinkinga zomhlaba ngeke ziqede ngawe. Uzoba ngaphezu komnqobi. Vula umlomo wakho ukhulume noNkulunkulu emkhulekweni. Izilingo zizofika njengoba zafika kuJosefa. Izilingo zizofika njengoba zafika kuSamsoni. Izilingo zizofika njengoba zafika kuDavide. Izilingo zizofika njengoba zafika kuSolomoni. Izilingo zizofika njengoba zafika kuSimon Petru. Izilingo zizofika njengoba zifika kuwo wonke okholwayo. Khuleka ukuthi uma ngabe uke wavumela isilingo ngaphambilini, uNkulunkulu uzokuxolela, uzokuhlanza, uzokuvuselela, uzokubuyisela, uzokwenza uqine. Kulezi insuku zokugcina, izilingo zizofika ngendlela ezahlukile. Tshela uNkulunkulu, uzoba ngumnqobi. Thola amandla amasha, thola amandla amasha, ukuqapha okusha, ungasho ukuthi kunesilingo esincane. Imiyane emincane iyabulala nayo. Ungasho ukuthi isilingo esincane lesi. Inyoka encane iyabulala nayo. Ungasho ukuthi ngizovumela isilingo manje bese ngiyanqoba kusasa. Ungaziqhenyi ngekusasa, awulazi kusasa lizolethani. Uma ngabe uncetheza, ungazi ngekusasa. Izilingo mhlampe ngomngani. Angeke uzuvumele uSathane asebenzise umngani wakho ukuba akulahle, ukuthi akuyise kulaba abathumbayo, ukuba akulahlele esilingweni. Umngani wami noma ngisebenza naye, awuvumeli osebenza naye ukuba akulahlele kuloyo ozokubulala. Ungavumela kanjani osebenza naye ukuba akulahlele kuSathane, ukuba akubulale? Ungavumeli isilingo. Baleka, qina, sinqabe, yala, letha umzimba wakho ngaphansi,
amehlo akho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ukuthinta kwakho kuzoba ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ulimi lwakho ngiyakuthanda kuwo wonke umuntu, letha lokho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ukuxoxa kwakho nabanye abantu kulethe ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ukulalela wonke umuntu, ukuphendula wonke umuntu, letha lokho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu noma zithibe. Ungumlisa wasenkonzweni, pho. Ungowesifazane wasenkonzweni, pho. USathane ngamsebenzisa naye njengoba esebenzisa uSimon Petru, etshela inkosi angeke uzuye esiphambanweni. uJesu kwakufanele amyale. Suka phambi kwami Sathane, ngoba awuqondi, awuboni izinto ekwezingekaNkulunkulu, kodwa izinto ezingezabantu. Umlisa omdala angaba yisizinda sesilingo kuloyo omncane. Owesifazane omdala angaba yisizinda sesilingo kulo wesilisa omncane. Qapha, ungathathi umusa kaNkulunkulu kancane. Ungathathi ithuba nesikhundla usithathe kancane. USathane ufuna loyo azombhubhisa. Ungamvumeli ukuba abhubhise eyakho impilo. Mukela okukhulu komusa kaNkulunkulu. Ukhumbule ukuthi izilingo zifika ngey'nhlobonhlobo ezahlukene nangezindawo ezahlukene. Uma ngabe ubambelela kakhulu entweni ethize njengesithixo, ulokhu ukujaha, leyo nto ugcinwe ibamba njengesithixo, ingaba isizinda sesilingo. Bamba yonke into uyibambe ngesandla esilula. Ungafani nenkawu efaka isandla sayo phakathi ebhodleleni ukuba ithathe amakinati, ithathe ubhanana. Ngenkathi ibambile ubhanana kanjalo namakinati, ayisakwazi ukukhipha isandla sayo ebhodleleni. Uma ngabe idedela, izokwazi ukukhipha isandla sayo. Kodwa uma ngabe leyo nto iyisithixo, ungafuni ukuyidedela, ubambelele kuyona. Ingaleyo ndlela umzingeli uSathane azofika ngayo, akufice lapho, ashaye ikhanda lakho. Qaphela, yiba umnqobi. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Abanqobi mabathi amen. Abanqobi mabathi amen. Usunqobile. Nokunqoba kwakho kuzoba okwengunaphakade ngegama likaJesu. Baba, siyakubonga ngokusixwayisa, ngokusikhumbuza, usenze ukuba sazi ukuthi izilingo zikhona emhlabeni eziqhamuka kuSathane, eziqhamuka kubantu, eziqhamuka ngisho enyameni yethu. Siyanxusa Nkosi ukuthi sukela namhlanje
bonke abantu bakho abazwile izwi lakho namhlanje ukunqoba kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Nkosi, konke ukungaphumeleli kwangaphambilini, konke ukwehlulwa kwangaphambilini, xolela bonke abantu bakho ngegama likaJesu. Hlanza wonke umuntu. Hlanza konke ukulahlwa nokuzisola. Hlambulula konke ukubhala okuphambene nokuhle empilweni zabo ngegama likaJesu. Susa konke ukulahlwa, susa konke ukuzisola. Manje yenza umusa uchichimayo kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Sukela manje kuya phambili abantu bakho bazokhuleka baqaphe. Sukela manje wonke umuntu uzoba umnqobi. Wonke umuntu uzonqoba ngomusa wakho, ngothando lwakho, ngamandla akho, ngokuqina kwakho, ngokuvikeleka kwakho. Kuzohamba nawo wonke umuntu ngegama likaJesu. Isixazululo sokugcina, amandla okugcina, ukubona kokugcina, isiqinisekiso sokugcina, ukuzethemba kokugcina, amandla okugcina, umusa owanele kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Usukwenzile. Wonke umuntu ungumnqobi. Wonke umuntu ungumnqobi. Wonke umuntu ungumnqobi ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi ngalokho osukwenzile. Angeke siphindele emuva lapho siqhamuka khona. Impilo entsha. Impilo entsha. Amandla amasha. Ukunqoba okusha. Sizoqhubeka sikujabulele kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu siyakhuleka.